Amen bazalwane, umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu mawube kube nani nonke bazalwane. Ngibonga uNkulunkulu ngethuba ngisibona nje nesithombe sami simnyama. I-weather ayikho yinhle bazalwane, ningamangali egameni leNkosi uJesu. Isihloko sethu sila bazalwane, sizinikela kanjani ekumkhonzeni uNkulunkulu ngendlela eyamukelekayo kuye, ngoba ithi imibhalo ngaphandle kokukholwa kwenzeki umthokozise uNkulunkulu. Sikholwa kanjani kuNkulunkulu? Bazalwane, asiyeni encwadini nje kaRuth engumzekelo ukuthi sizinikela kanjani kahle hle enkonzweni. Sizinikela kanjani? Yini ekumele ikuphi ekumele sikusho okufanele? Lo course esizinikela kuyo yini indlela yokukhuluma? Lapha kuRuth chapter 1 bazalwane, kunomzekelo lapha uRuth uzinikela kumamazala wakhe. Nikhumbule ukuthi uNaomi wasuka eBethlehem anomyeni wakhe namadodana akhe amabili. Umyeni wafa-ke, amadodana akhe nawo azithathela abafazi kwelabezizwe lakwaMowabi, nawo afa. Wasala-ke uNaomi nabomalokazana bakhe, egcineni wabacela ukuthi noma babuyele emuva ngoba akusekho abazokuhlalela kuye, basesebasha, basengagana ngoba umthetho buvuma vele ukuthi uma umuntu vele afelwe asengagana. Manje uyabancenga ukuthi ngicela nibuyele emuva. Manje kuRuth chapter 1 asizwe uRuth yena uthini. Ruth chapter 1 verse 16, uRuth wathi kepha uRuth wathi ungangincengi ukuba ngikushiye. uRuth chapter 1 verse 16, ngibuye ngingakulandeli, ngokuba lapho uya khona ngiyakuya khona nami, nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. Emzalwane, ungakuthola lokho nasey'hlotsheni, ungawathola la mazwi nasebandleni enkonzweni la ukhonza khona abazalwane. Abanye bahleba kangaka. Ifemeli angiyi-blame ngoba uma ifemeli uyinikela enkonzweni ushiya into yasekhaya, bayalahlekelwa kakhulu bazalwane, ngoba mhlambe balahlekelwa uyi-first born, owazi ukwenza izinto. Njengoba uPawulu athi akube yiloyo phakathi kwethu ahlale kuloko kubizwa uNkulunkulu ambize ekukho. Uma ubizwe uNkulunkulu njengo-Abrahama uthi phuma endlini kayihlo uye ezweni engiyakunika lona, ungaba-blame abantu kodwa uma uhlangana nabazalwane abathi bazi inkolo banganayo le nto le ekhulunywa uRuth, kube lula ukuthi bahlebe baze bahlebe ney'nceku bazalwane, kuba nzima kakhulu. Uthi-ke loyo wentombazana kepha uRuth wathi ungangincengi ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli, ngoba lapho uya khona ngiyakuya khona nami, nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. Verse 17, lapho ufela khona ngiyakufela khona nami, ngimbelwe khona. UJehova akenze njalo kimi, enezele futhi ngokuba ngokufa kuphela okuya kusiyahlukanisa. Uze uyazibopha lo wentombazane ukuthi mangalifezi le nto, mangasifezi lesithembiso, uNkulunkulu makangahlulele, mina nawe siyohlukaniswa ukufa. Akuthiwa le nto yenziwa abafundisi ukuthi bayashadisa engekho eBhayibhelini, nabobhishobhi ngabe bafunda leli lizwi emshadweni, bayokufunda iy'luleko zabantu abasebashadile, abantu asebelelene. Ngeke ubaluleke, uyabaluleka beza sebalelene ukuthi uyabashadisa. Le nto ikhulunywa kumuntu mase bayikhomita entweni, no, sizinikele emshadweni ukuthi la kulo mshado la engizinikela kuyo, ngokuba lapho uya khona ngiyakhona, nalapho ulala khona ngiyokulala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wakho. Lapho ufela khona, i-commitment yomshado, lapho ufela khona ngiyakufela khona nami, ngimbelwe khona. UJehova akenze njalo kimi, enezele
futhi ngokufa kuphela okuya kusihlukanisa. uNkulunkulu angahlulele, okusho njalo uRuth, angahlulele, uNkulunkulu anahlulele uma niphula lesithembiso lesi nina enishadayo. uNkulunkulu akwahlulele uma mzalwane ubashiya abazalwane bekudinga. Ungamshiyi umzalwane mekudinga, ungamshiyi umfundisi umzalwane uma ngabe uyabona ukuthi sebamshiyile, wena bothi uzohamba emuva umbone ukuthi uyakhala, ungamshiyi. Asakhe isonto, ngithe asakhe isonto, asakhe ibranch. Hlala esontweni lakho, iqiniso likaNkulunkulu eliyakukukhulula likuholele ebandleni uNkulunkulu alimisile. Akusumuntu, umuntu uza kukhohlisa athi joyina yena, afika kwenza isigcino, afike akulawule la akise khona, uluzwe ngaye. Uyazi khona umuntu akufaka emsebenzini aqindezele, awusezwa ngabelungu, sowuzwa ngayo. Manje la uthi lo mama, le ntombazana kumamazala wayo, ungavumi, ungancengi ukuthi ngikushiye ngoba nawe la uyakhona ngeke uyakhona. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu bazalwane, nemvula iyana, uNkulunkulu angisize ngiyiqede le ndaba yami. Asiyeni-ke encwadini-ke ngile ngiyithatha njengomzekelo ukuthi bazalwane, ukuyinikela kuyinto enjani. Uthi uRuth, lo ntombazane ithi ukufa kuphela kuyasihlukanisa. Singabazalwane vele angeke sibone ngaso linye. Ngizayifundisa indaba yokungaboni ngaso linye, yokwahlukana kwemibono, kodwa ayisho ukuthi asisengabazalwane, asisengabakaKrestu. Egameni lenkosi yethu asiyeni Roma 10, imvula yangiphazamisa. Roma 10 verse 6 ifundeka kanje. Roma 10 verse 6, kepha ukulunga okuvela ngokukholwa kusho ukuthi ungasho enhlizweni yakho ukuthi ngubani ozokwenyukelwa ezulwini, okungukuthi ukwehlisa uKrestu. Verse 7, nokuba ngubani ozakwehlela kwalasha na, okungukuthi ukukhuphula uKrestu kwabafile. Bazalwane, la mazwi amabili asho into eyi-one. Awunothi uma ufuna ukuzinikela kuNkulunkulu uze uthi uyofuna mina, ufuna umfundisi, ufuna ubhishophu ngoba athi nangu ushumayela. Akekho umuntu oyolanda uKrestu azombeka duzane lwakho. Angekho umuntu ozohlisa uKrestu ezulwini. Akekho umuntu oyokhipha uKrestu ekufeni njengoba wafa wavuka ukuze uzovuka. Uthi umpostoli Pawulu-ke verse 8, kepha kuthini na? Izwi liseduze nawe, izwi lisemlonyeni wakho nasenhlizweni yakho, kungukuthi izwi lokukholwa esilishumayela. Leli engilishumayela kuwe izwi, yini izwi oyoyinikela ngalo. Lalela wena, ngiza nayo indaba. Verse 9 ithi, ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, uma ngowakho umlomo uvuma ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Uma uvuma ngowakho umlomo ukuthi uJesu uyinkosi, ngikuRomans 10:9, uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Usindiswa ngaleso sikhathi. Awulindi mina, awulindi umfundisi wakho, ayikho lento yobufundisi bazalwane. Uyazi abapostoli uNkulunkulu uma ebethuma bayoshumayela ivangeli, bebesebenza njengoJesu beshumayela isixuku. Angeke athinte sonke lesixuku ngezandla athi hayi sewamkelekile. Izwi liseduzane nomlomoni wakho, izwi lokuthi uyakukholwa lokho kushunyayezwayo yini na. Uthi ungakukholwa-ke bese uyakwamukela, bese uyavuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, bese uyakholwa enhliziyeni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, usindiswa ngaleso sikhathi. Elithi iBhayibheli uma liqhubeka kuRomans chapter 8, umuntu ulungisiswa ngokukholwa inkosi uJesu. Ukuba inkosi yayifuna sibe perfect, yangeke ize izosifela bazalwane. Uma isesamukele inkosi ekukholweni, siyivumile ngomlomo wethu, sakholwa enhliziyweni yethu ukuthi uyimsindisi, sisindiswa ngaleso sikhathi, sesingenile embusweni la khona silungisela ukuyongena-ke ekuphileni okunophakade. Silungisiswa kuleyo ndlela ngokulandela uJesu. Khumbulani amazwi ukuthi uJesu uwumqalisi noyokuphelelisa ukukholwa kwethu. Thina siphiwe ukuthi sinishumayele bazalwane. And okunye ngicelayo bazalwane, ngiyakhuleka before
nishumayeza ngokumesaba uNkulunkulu nenkosi. Angidithi ngiyacela-ke ukuthi uma ngabe mhlawumbe ulimi lami ngoba kokunye ngiyashesha nesikhathi siyahamba, ngiyazama futhi ngifundiswa yini ukuthi ngizame ukuthi ngibe short and accurate. But uma-ke ngingaphambuka elimini ngaziluma, hhayi bazalwane ningithethelele, iBhayibheli lithi akekho umuntu olunge kangaka ongenza okuhle angoni. Amen bazalwane, iphutha nami ngiyaliyenza kodwa ningakubuki lokhu engikuthandayo nokungikhulekelayo enkosini ukuthi nje amazwi nginike wona ukuthi nalo uthi iBhayibheli uyoliqalaphi. Hhayi mzalwane, landela nje wena le nto mina engiyishumayelayo, uNkulunkulu uyakusiza. Ifundeka kanjena-ke kithi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Amazwi-ke bazalwane akhuluma inkosi uJesu ngoba abanye abantu bafuna ukwazi ukuthi sizinikela kanjani kulo Jesu. Njengoba umpostoli ashilo ukuthi akukho umuntu ozokutshela ukuthi hayi thina ukulandela uJesu ngizombeka la, or ukulandela umoya oyingcwele ngizombeka la, or umoya oyingcwele usendaweni ethize ukuthi uzosinikela. Hhayi, asiye le enkonzweni ekuchabazana. Cha bantwana basekhaya, you don't waste time uma uzwa uNkulunkulu ngoba mina ngiyashumayela, akuselami leli izwi likaNkulunkulu, mina ngiyashumayela, ulalele. Uma ufunda iZenzo 16, uLidiya walalela uNkulunkulu wamvula inhliziyo, walamukela izwi waze wabhabhadiswa, wabamema nabo uPawulu noSilas baya emzini wakhe. Uma ulalela uNkulunkulu uzokuvula inhliziyo, uzoyiqonda le nto ngoba lokho isengingakubonanga nendlebe engakuzwanga, kungavelanga enhliziyweni yamuntu, uNkulunkulu akulungisela abamthandayo. Ngokuba uNkulunkulu kulabo abamthandayo kwambula ngokomoya, ngoba umoya uhlolisisa konke, yebo nokujulile kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umfisa umlangazelela kangakanani, uzokusiza ngokulalela. Ngikupha izwi ukuthi uhlale uwazi ukuthi uzoqalaphi, uzofunda ufunde, akusakudingi ukuthi uqalele nale, uzawufunda uma uNkulunkulu akuvulelile akuthandile, uzakuholela eqinisweni egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Ayisifuni ukuthi uye le nale. Uthi-ke uJesu kuwesifazane waseSamariya wenza umzekelo ngoNkulunkulu ngoba lo wesifazane wathi kukhona intaba ebebakhonza kuyo. Mangitshela abantu ukuthi lo wesifazane beyisangoma, abanye abamvulelwanga abazi, bekuyizangoma eSamariya abazalwane. uJesu wahlala nazo 2 days, zajabula ngoba zazimlindile uMesiya okutha izizwe ezikude azihlanganisele kuNkulunkulu. Incwadi izokhuluma nizoyizwa, le ncwadi engiyifundayo nizoyikhuluma. So uyamtshela-ke ukuthi hhayi besikholwa ngoba bakhonze entabeni. Uyabona uma ufundiswa abantu musa, abantu bathi uNkulunkulu usemvuselelweni, akekho emvuselelweni banamanga. Banamanga neza abazalwane, akekho esontweni uNkulunkulu. Uma umfuna kahle uNkulunkulu u-everywhere. Manje uthi lo wesifazane kuJesu, yazi Nkosi, abobaba bethu bakhonze entabeni. Usho eSamariya entabeni, bebakhulu bayishisa impepho endaba. Uthi kodwa nina abaJuda nithi indawo yokukhonza iseJerusalema. Usho le endlu eyakhiwa uSolomoni uNkulunkulu ayinqabela ukuthi inkosi uDavide ayakhe, yakhwa indodana yakhe uSolomoni. Uthi uJesu lapha ku-23, kholwane yini bani, siyeza isikhathi lapho ningasayi ukukholwa khona, nikhuleke ey'ntabeni naseJerusalema, ngokuba uNkulunkulu ungumoya, ufuna abakhuleka kuyo ngomoya nangeqiniso. Uthempeli liyilo uJesu. Uma sibiza igama lenkosi noma sikuphi siyakusindiswa. Siqhubekeni bazalwane ukuze nayilahle le nto yabo, nani niyizwe kahle. Uthi-ke lapho ngokuba sekuRomans chapter 10 verse 9, ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindiswa. 10, ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Kuyasa kumuntu, njengalapha ngilifundele uLuka 15, kuyasa kumuntu, indodana kwasa kuyo ukuthi hhayi seyiyahlupheka. Kuyasa kumuntu, umuntu angeke wena umyekise ugwayi, noma angakholwa uyamhlupha uma lokhu umtshela ngogwayi nokumyekisa utshwala aphuza ngasese ahloniphe ibandla, wena ulokhu umlandelela. uNkulunkulu umsa, kuyasa kuye ukuthi le nto iyamhlupha, iyamhlukumeza, yena uyaziyekelela. Ningabadini abantu nibancenge nje egameni lenkosi. Uthi ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Verse 11, ngokuba umbhalo uthi lowo okholwayo akayikujabhiswa. Verse 12, ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki,
lokhu yena uyinkosi yabo bonke. Inkosi uJesu, inkosi yethu sonke emhlabeni, ayinakhala. Lokhu yena uyinkosi yabo bonke, uverse 12 lo, ubacebela bonke abakhuleka kuye. Verse 13, ngokuba bonke abaya kukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Amen, bazalwane. Bonke abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Verse 14, kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bayokholwa kanjani uma sizifihle emasontweni nasebandleni ethu singanitsheli iqiniso lokho enigqilazwa abafundisi? Verse 14 lo, kepha bayokukholwa kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Verse 15, bayakushumayela kanjani uma bengathunywa na, bazalwane? Engathi kungaba khona umzalwane ozophumela ngaphandle, akaphume ku-comfort zone yokushumayela ebandleni lakhe aloku akukhohlisa abantu, akaphume ngaphandle ashumayele uJesu umsindisi weqiniso, ayekuzishumayeza yena nokuthi aloku afuna ukuthandwa abantu. Ithi iBhayibheli, kepha bayokukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelana? Verse 15, bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na? Ngeke ngishumayele bazalwane. La ngiwani nomoya oyingcwele, umoya wenkosi nomoya wendodana, umoya kayise nowendodana nomoya oyingcwele. Bazalwane, ngisebenza ngawo, angisebenzi ngabantu abaningi. It's amazing nje uNkulunkulu into isebenza ngabo. Amen, bazalwane. So ngiyambonga uNkulunkulu njengoba lisho iBhayibheli, bayoshumayela kanjani uma bengathunywanga na? Elithi iBhayibheli, abapostoli bababopha, babavalela, bebavimba ukuthi basebenze njengoba bayenza kuJesu, kodwa ingilosi yavula iminyango. Umuntu makakuvimba, uNkulunkulu uvula ngaphi next door? Ungakhathazeki ngokungaphumeleli kwakho. Sometimes awuphumeleli ngenxa, ngifuna ukuyisho le, mhlawumbe uhleli esontweni eli-wrong. Yiyo ngithi umoya omuhle uzokusiza. Uhleli esontweni eli-wrong, uzitshela ukuthi once uma ungasebenza kule sonto uyobenzela yonke into. uNkulunkulu akakuthuma ngalokho. That's why angakuniki noma ungafunda ube nama-degree, akakuthuma ngalokho uNkulunkulu. uNkulunkulu akuthumanga ukuthi, uNkulunkulu ukuthuma ukuthi wondle umndeni wakho mawusebenza. 15, bayakushumela kanjani uma bengathunywanga na? Njengokulotshiwe ukuthi, yeka zinhle izinyawo zabashumeli izindaba ezinhle. Ngihlala ngishumayela indaba ezinhle, ngikhuleke kuNkulunkulu ngaphambi kokuba ngiwenze lo msebenzi. Angi-edithi, uma ngibhedile ngibhedile, ngingumuntu. Bezwa bazalwane, ngibhedile ngingumuntu. Ungathi hayi ukhulume kanjani lo? No, kokunye ngiyasheshisa ngoba yabona isikhathi esincane, and ningifundise enye into bazalwane bami egameni lenkosi Jesu, ngoba manje ukuthi no, nithanda into eyimfishane. So nami ngiyashesha uma ngizilumile, cha ningixolele bazalwane. Verse 15, bayoshumela kanjani uma bengathunywanga na? Njengokulotshiwe ukuthi, yeka zinhle izinyawo zabashumeli izindaba ezinhle. Amen, bazalwane. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wambusa wabafileyo, uyakusindiswa bazalwane. uJesu uyachaza lapha wesifazane waseSamariya ukuthi uNkulunkulu ungumoya, ufuna abakhuluma kuye ngomoya, abakhuleka kuye ngomoya nangeqiniso. Amahubo 139, inkosi uDavide ithi, uNkulunkulu uyangazi, ukungazi kwakho kungaka kuyangimangalalisa. Uthi noma ngilele uyangazi, noma ngikuphi uyangazi. So ngamagama, noma ngabe siyavivinywa bazalwane, senziwa izinto kusuke kuvuma uNkulunkulu, ngoba once sazinikela kulo nkonzo yokumkhonza uNkulunkulu, asisaziphileli thina futhi asisayi kuyifela thina. Noma siphila siphilela inkosi, noma sifa sifela inkosi. Ngakho-ke uma sifa noma siphila singabe nkosi bazalwane. Amen. Noma udideka ukuthi ukwenzakalani kuwe, uvivinywa ngendlela enga-understandeki, ethusayo, ngiyacela hlala enkosini bazalwane. Ubiza igama lenkosi njengoba lisho iBhayibheli. Obiza, okhuleka egameni lenkosi uyakusindiswa. Amen, bazalwane. Sithathele-ke lo mzekelo engiqale ngawo bazalwane, wokuthandana, ukuthi bazalwane
noma singaboni ngasolinye. Ake siyeke nokuhlebana. uJesu uthi thina singukukhanya, thina esikholwayo, thina singukukhanya. Makukhanye ukukhanya kwethu phambi kwabantu, ukuze abantu babone imisebenzi yethu emihle, bakwazi ukudumisa uNkulunkulu, bathi nawo amakholwa. Kodwa umakholwa ahlebana. Iba njani kule nto kulo muntu ongakholwa? Uma abazalwane bavumbuka sebakhetha, hayi malinga lo, uvule yakhe inkonzo, umalinga lo, hayi bazalwane, malinga akasebenzeli imali la, sebenzela inkosi, sebenzela impilo yakhe, unika abantu. Uthi uJesu hambani nishumayele ezweni lonke. Okholwayo manje akhona eduzane abhabhadiswe, kodwa inkosi abanye babhabhadiswa ngumoya wengcwele ngezwi layo. Ayalwe ukugcina umyalo wenkosi. Uyalwa kanjani umuntu na? Awukhonzi ngamagebhu nasozinikile, ngoba iBhayibheli lithi umoya omubi nawuphuma ngezwi likaNkulunkulu uyahamba udabula indawo ezilomileyo ezinganamanzi. Uthi nawe sowuqakekile ujike uthi ngiyawubuyela endlini yami, akuthola ukuthi uhlanzekile, soloku wena wawukhipha umoya awusayi nasenkonzweni uklini. Angene usathane akubambe, ithi kube kubi kuwe, ukudlula ngaphambili, kube ngathi uyahlanya, uzogcina uphelela emawodini wabantu abahlanyayo. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu samukela uJesu, indlela yokuthi uJesu lo esamukela ngayo isihloko sethu esithi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwe enhliziyweni yakho uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Kuyoba njalo mzalwane, uma sowukholiwe, yazi-ke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ukuthi uphuma endlini ususindisiwe. Awudingi ukubekwa izandla. Umusa wenkosi ube nani bazalwane. Amen.